Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Ngikuphathele izibalo ezimbalwa ozozama ukuzenza ukuze uzibone ukuthi usukuphi manje ezingeni lakho ukwenza izibalo ezokudinga ukuthi wenze amagraph akho, ngixolele, amagraph akho udwebe ukuze lawo magraph akho wahlaziye ubone ukuthi a-inconsistent, awana-solution, okusho ukuthi ananxazululo, noma a-infinite, okusho ukuthi iy'mpendulo zingaphindaphindana zibe ningi zihluke zibe ningi. Kumbulo inconsistent no-consistent, o-dependent no-independent. Ngikubhalele-ke izibalo la ozozama nawe ukuthi uzikopishe uzibhale phansi ubone ukuthi uzixazulula kanjani. Ngokuhamba kwesikhathi nami ngizozama ukuthi ngifake ukuze ubone ukuthi uyahambisana yini kanye nami. Sebenza nami-ke. Engabe iyona indlela osebenza ngayo nawe le? Iyona into oyitholayo 0 is equal to minus 3x minus 2y. Uma ufaka la ngezansi uyabona ukuthi kuzoba nokususana okumnandi. Angithembe na uthola into ecishe ifane nale, kodwa ngizokudedela uqhubeke usebenze ngiphinde ngizokubheka. Ukushiya no minus 6y no 13. Uma sithi minus 6y nangapha sithi minus 6y ukuze y uzimele. Engabe uyahambisana nami? U2 ungena kabili ku4 ungena kathathu ku6 uyezwana nami? 13 wethu ku2 sibu 26 lapha divided by 3 nangu 13 wethu. Uyahambisana nami? Sibe no bayasusana 26 over 3. Sibe no minus 26 over 3 no 13 basiphaba. Singasho ukuthi minus half ukuze x wethu uzimele ibe sekuyifanela ku 13 times 1 no 3 times 3. Hayi u3 times 3 u9 ncase. Sesino x wethu manje la sino y wethu. Usungayithatha ke lezi impendulo uzixhumanise ukuze ubhekisise ukuthi isibalo sakho sesesimeni esiqondile na. Kepha uzobona uphinde ubuyele uzobhekisisa uqala maphansi isibalo sakho njengoba ngikubhalela la ukuthi si-consistent okusho ukuthi sihamba kahle impela. Asidlule senze ezinye izibalo sizokwenza izibalo noma ibonelo zezibalo ezimbalwa ukuze ubone ukuthi ezinye izibalo azibi consistent, ezinye azibi nanxazululo, ezinye ziba nempendulo eziphindaphindene eziningi ezahlukene. Asithi no 5x minus 4y is equal to 11 ngibe no minus 10x plus 8y is equal to minus 30. Sebenza kanye nami ubuye ungibheke ukuthi uyahambisana kanye nami. Thatha nasisibalo ubone ukuthi ungahlalela kanjani noma ungasibheka kanjani. Mina bangithi times 2 ngifuna ukufanisa no minus x 10x ongezansi ukuze kube khona ukususana.
Senginesibalo esikanje. Sengingadwebela ngezansi bayasusa no 10x bami. Kwasusana kwasa-y bami. Ungipha minus 28. U0 wami uhamba no 28. Kusho ukuthini buthola into enjengale? Kwigraph yakho uyofika uthini? Yini into enje? Consistent, inconsistent. Numbers ziyaqhubezela. Kwenzakalani? Njengoba ngikubhalela asithembe ukuthi ubusiqala maphansi nawe uzofikela ekutheni asina nxazulelo, asinani solution, no solution. Ayikho into ezingasixazulula ngisho ngasiphinda usiphenkezela usenze noma yini, asinayo into ezoyisixazulula. Ngakho futhi ubuthanda ungathini? Si-inconsistent. Nakanjani u0 awukwazi u0 ukulingana no minus 28. Nakanjani ayikho into ongayenza ukuze wenze u0 ulingane no minus 28. Awuthi ngisithathe futhi. Uyabona ukuthi u5x wami nguguqule ngawisa ngale kwa equal waba u-minus. Ngingaba nento kanje. Kuzongiphani lokho? Bangithanda ngaphinde ngithathe. Ngifuna ukukhombisa indlela indlela eziningi zokusenzela isibalo ezosikhiphela umphumela owodwa oloku sitshele into eyodwa. Yenza nami nalesi uzobona ukuthi kusikhiphela okufanayo. Uyabona ukuthi kusikhiphela okucishe kufana. Uyabona u5x u5 over 4x wethu. Awusisibanga sisizama ukusibheka nje la emdwebeni wethu ukuthi ngempela ngaphuma into enjengani. Zama ukukukhombisa ngendlela eziningi ukuthi uyabona ukuthi kuso lesi sibalo sijula into engafani. Njalo njalo mase siphinda phinda. Awufake nama amachashaza la sibona ukuthi singaphuma nemigqa enjani. Sithatha impendulo sizifaka emgqeni noma sisenzela amachashaza ukuze sibe nemigqa. Ubanjani umphumela wethu? Uyayibona impendulo esinazo? Ku-inconsistent. Njalo njalo busenza isibalo kukhiphela impendulo ezingafani. Basithanda njengoba ngidwebela la ngibhala ukuthi akuhlangani, akukho line abahlangani. Abakhombisana nokuthi baphuma esibalweni esisodwa. Abahlangana olayini, aba-intersect. Ngakho lesibalo nangempela ayikho into engasixazulula. Akudlule. Ngizothi manje ngino4x plus 5y is equal to 0. Ngibe no 3x
minus 6y is equal, noma ngeke awuthi ngiphinde futhi ngisisusa sonke lesibalo. Ngizothi ngino 3x minus 7y mhlawumbe ngithi is equal to 1. Ngibe no minus 6x plus 14y is equal to minus 2. Uma senginisi manje ngizokunika ithuba sokuthi nawe usibukisise kahle lesibalo ucabanga ukuthi ungasingena kanjani. Ukuze kube khona ukususana okulula bangithanda phela uyabona ukuthi ngithe times 2 ngakho ezansi impendulo ileyo nesengibhalayo 3x times 2 sipho 6x minus 7y times 2 sipho minus 14y. 1 times 2 usipho 2 siphunyelwa u0 ke la kuyasusana konke. Sikubiza ngani ke lo? Dependent. Impendulo engenakuzimela. Uma uyidwebela igraph kuzokhombisa ukuthi umugqa ongenakuzimela ubambelele noma ozimelele komunye. Kuthiwa udependent. Awunaka ukuzimela. Ungaphinda uhlaziye isibalo sakho usibhekisise kahle usiqalima phansi ubone ukuthi uzokuphunyelwa impendulo efanayo yini. Awuthi ngisithathe futhi. Mangiguqula ngiyisa ngale u3x. One over 7 ngoba yini? Ngoba ngidivide ngo7 ukuze y u7 minus 7 ususane ukuze y uzimele. Ngibe no minus 6 x plus 14y isibalo lesethu is equal to minus 2. Ngithatha 14y ethu ngise u6y u6x wethu ngale uzoba positive. Ngidivide ngo14 ngibe no y ozimele 6 over 14 2 over 14 3 over 7 1 over 7. Uyabona ukuthi ngiba nezimpendulo ezifanayo. Ukusho ukuthi impendulo zala ayikho ezimele zonke zibambisene zimene. Ngakho awuthi ngikudwebele ukuze mhlawumbe icace kangconywana. Angithembe nawe uma usuyenza lesibalo uba nomphumela ofana nowami noma ocishe ufane nowami. Ngoba uzobona basuwenza nawo umdwebo wakho ukuthi kusiphi iqembu. Uyabona ke ku-dependent izimpendulo ziyefana zibambisene. Ngakho basufike kuyidwebeni emagraph akho. Ngoba ama-x-axis akho impendulo ziyafana, ama-y-axis akho impendulo ziyafana. Ngakho dependent zibambisene imigqa igibelene. Awukho umugqa ozimele, awukho umugqa oshonela nomoya endaweni yayo. Yombili imigqa imile. Ngakho futhi basingathanda singathi infinite solution. Kubambisene. Nangapha kuzoba into efanayo uyebona. Ungazithatha ke lezi zibalo. Hlale phansi wedwa ubuyelele emuva uzibuke, buke nazo ezinye esizenzile. By consistent kuba khona la kuhlangana khona umugqa yethu naku inconsistent wethu. Uyabona umdwebo wethu ube into efana kanjani. Ayinangxazululo akuna solution.
Sagcina ngalesi sisanda ukusenza manje, esibambelene, esizimelelene, esidependent, imigqa egibelene. Uqale maphansi kwiy'balo uzifunde uzoze ubumpetha.